Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thana nesithembu kanye nezingane zesithembu. Siyaxoxa guys, kunodaba olukhulu ngoba iphuma nomacele. Udaba luthi uLwandle noMpumelelo abasekho close and lento le idalwe umacele. Asisebenziseni-ke uthando nesithembu. Wegazi ngiyakhumbula ukuthi umndeni wami sele kusesiwazi iminyaka ewu-9 ku-TV. Masiwazi iminyaka ewu-9 la ku-social media kunabantu abagangayo. Uma beganga-ke la bantu kuba khona abantu hlampe abathi uma ngabe noMseleku babadayisele iy'moto. Eze kuMseleku ethi niqaphele bantu bakithi, bantu base-South Africa, Mzansi Magic, ma-supporters ethu, mina noma ngabe asiy'dayisi iy'moto. Kuphinde futhi kube khona esinye i-scam mhlampe kuthiwe lesi-ke nje mhlampe kuthiwe imali esheshayo kufakwa uMakhumalo, ku-create-we fake social media accounts, mhlampe kwenziwe ngoMakhumalo, kwenziwe ngoMangabe, kwenziwe ngoMseleku, bonke nje bonke. UMseleku-ke khona usomabhizinisi-ke naye zikhona nje izinto ey'velayo kuthiwa uMseleku usethe eze kuMseleku ethi hey, musani ngoba nilandela lama-accounts ayi-fake ku-social media mase kuthi sekudliwe imali yenu, nize-ke nizofuna mina. Ake sisebenzise-ke uMseleku, ngifuna ukuphendula lento yokuthi umacele uyena ongene phakathi. UMseleku akakaze eze la ku-social media ezothi yeyi Mzansi nayi inkinga-ke inkanankana yento sengivulelwe icala and leli cala leli lisemaphoyiseni. Akaze kuze kwenzeke kodwa uMseleku uyena wasilethela amakhosikazi akhe kwi-TV show, baba negama elikhulu, kwaziwa futhi ukuthi usomabhizinisi. U-wrong kuphi-ke umacele mayethi ake ngidonse uLandle, ngithi Landle hlala la, ake sixoxe. Ngoba izinto uMseleku esesihambe naye sibuka i-TV show zenzeka kuye, akhulume futhi nazo, asikaze sizizwe lezi esezenzayo kuMpumelelo. Mpumelelo njengamanje ukhuluma ngokuthi ucela usizo ngoba sekunamaphoyisa phakathi. Ngezinto futhi akekho owazi iqiniso lazo. U-wrong pho umacele mayethi hey Lwandle yima kancane ekujoyineni ibhizinisi lobhuti wakho. Awazi uMseleku kulamabhizinisi awenzayo noma okunye kwakuzwala kusa-scam ngoba uMseleku kwafika nento yokuthi ufuna u-number 5, no-number 5 kuzoba nedina kuphi lapho kuzokhokhwa imali. Osisi ababefuna ukuya lapho beyohlala noMseleku bedle isidlo lesi abalidlayo mase babuza imibuzo. Kangangoba ukuthi khona ongavula icala, akekho ongavula icala ethi uMseleku waskema la bantu besifazane ngoba yibo ababefuna ukuyoba u-number 5. Bakhokha leyo mali abayikhokhayo, uma bagcina bekhokhile bahamba. Akakaze evele la esethi-ke njengamanje kushube ngempela. Kushube ngempela ngoba sekunamaphoyisa phakathi, sekukhona abangena endlini yami noma-ke wasifihlela. Izinto ezenzeka kuMpumelelo zi-strange, zi-weird. Ezinye futhi uyakhuluma ngazo ku-social media. U-wrong-ke pho umacele mayengamkhuza uLwandle ukuthi igazi lakho ubhuti wakho kodwa okunye qaphela. Lapha ebhizinisini kufuneka umuntu omthembayo naye omaziyo futhi ne-behavior yakhe oyithembayo. Athi kumacele ekuyeni kwibhizinisi ndawonye qha. Futhi umacele engaseyona usomabhizinisi kodwa unayo i-experience emabhizinisini. Kangangoba la eMzumbe befika ekuqaleni siyazi ukuthi akhona amakhosikazi agxile kwibhizinisi ngapha emndenini, akhona kodwa amakhosikazi amanye ayisebenzelayo. Kwahamba ngesikhathi kwaqhamuka indaba yokuthi khona ibhizinisi elibahlanganisayo. So hhayi ukuthi usehlathini ngaleyo ndlela umacele akayibona into eyingozi. Right, zingaki izinto esesiy'funde ngoLwandle ziphuma emaphepheni, uLwandle lo kamacele kuthiwa usenze ukuthi zingaki nezinto esesiy'funde ngoMpumelelo ezikhuluma nge-reputation yakhe or i-behavior yakhe. Sesithatha uMseleku-ke, uMseleku angithi hlezi esi-update esho ukuthi u-1, 2, no-3, no-4, no-5. Uwasitshela ukuthi bakhona abantu abaskemayo besebenzisa amagama abo, kodwa akukho la kuvela khona ukuthi ethi nakhu osekuvela emaphoyiseni sekuyafunakala amaphoyisa athini. U-wrong kuphi kumacele mayeluleka ingane yakho ukuthi awukuqaphele lokhu kungaba nenkinga. Hawu, u-wrong. Ngithi sikhuluma la ngento ethinta imali, ngento ethinta ibhizinisi.
and ukwazi ukuthi amakhosikazi asemzumbe sezwa ukuthi bakhona bandawonye ebhizinisini, saphinde sezwa futhi ukuthi abanye bayay'sebenzela, basho futhi abanye ukuthi sizoqhubeka siy'sebenzele. Ngoba kule nto le yemali ikhona isuke isidinga ukuthi omunye ufuna uku-achieve-a ini. Ibhizinisi futhi lifuna ukuthi nibe nemibono efanayo, nibe ne-vision efanayo yebhizinisi, ningayi ngokuthi niy'hlobo kuphela ngoba okunye ibhizinisi lizobulawa ukuthi niy'hlobo, elinye lizobulawa ukuthi nama-siblings, elinye lizobulawa ukuthi niwumndeni kodwa aninayo i-vision yalento eniyifunayo. Enye futhi izobulawa ukuthi khona omunye okufanele ukuthi abe i-ice boy. U-wrong yini Macelo? U-wrong? U-wrong mayethi akaboni kahle ukuthi bazokwazi ukwenza ibhizinisi ndawonye ngezinto hlampe yena ay'bona ngale. U-wrong? Hayibo. U-wrong yini guys? Okay, bye.